Tonto Joselinda Veshisayo Nomisimos Matonto. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi nakuphi lapha kufika khona ke wona lo msakazo wakho okanye i-YouTube channel yakho ekaMaskandi ke ekulethela zonke ke indaba ukusuka nokuhlala. Laphana ke uSimomoza ke ubhekeni ke woMaskandi ke usevele wenza ke ihlaya ngaye ke laphana ke uphakela umthakathi. Ukhumbula ke uthi uphakela umthakathi ke kuzona ke lezi izinsuku ubhizi kakhulu ngempela ke udodisa ke abafana ke abancane ke njengoba ke futhi ke esephinde ke angena ke ey'nkundleni zokuxhumana kakhulu ke wagcwala kuwo ke laphana ke uFacebook njengoba ke ekhalaza ngalo ke iqembu ke elisha ke iMK okuyiqembu ke esililikhulu kodwa ke elisanda ke kufika eliholwa uyena ke laphana ke ubaba ke uJacob Zuma wale eNkandla. uSimomoza ke usethe kuye ke uphakela umthakathi eposta laphana ke ey'nkundleni zokuxhumana ke ekhasini lakhe ke uSimomoza ke lika Facebook ke washo ke ukuthi ngempela ke le ndoda ke soke siyibona ke nangelinye ke ilanga icula ke futhi ke iyobe ishaya ke loshuni ke wakhe ke laphana ke ubaba ke uGadla ke. Abantu ke abaningi basebephawula ke ngalo ke lolu daba ke laphana ke epagini lakhe ke uSimomoza ke ngabe ke kuthini ke owakho ukuphawula mangabe ubone ke lolu daba ke noma uzwe ke le video ke esho njengamanje ke ukuthi ke uSimomoza ke uhlekise ngaye laphana ke uphakela umthakathi ke umfokandabandaba ke besingekumbukele bengize nazo namhlanje ke sesihlangana ezazi comment section ke mbukeli ke sizwe ufo lwakho ukuthi ngabe wena ke olwakho udaba ke uphawula uthini ngalo. Mfowethu, anganoma nangu nayibona nento ekiyibonayo. Yambona kodwa uthi uMbeje ushintshanisa iy'kibha kuphela. Unebhuluku elilodwa noMbeje. Ngabe unebhuluku elilodwa yani. Ngikwakuloko ngimbona nje efake leli bhuluku eliyiledanyana leli. Lo ngibona nje lokhu efake lona lodwa nje le bhuluku ushintshanisa iy'kibha kuphela. Ugeza nini lo muntu lo? Amahloni.